Uhulumeni unxuse othisha efundeni uMkhanyakude, uMlazi nasePinetown ukuba bengayi kuyogoma kusasa ngoMsombuluko njengoba kusalindwe ukulethwa kwemijovo lingakapheli isonto. Sebengaphezulu ka-60,000 othisha sebegomile kwabangu-127,000 kuhlanganisa nomabhalane. Bangavukeli kulezi zikhungo zokugoma ngenxa yokuthi kulama district amathathu sesiphelelwe imijovo noma imithi le ekujova ngayo. Siyanxusa ukuthi kusasa baqhubeke nokuya ezikoleni until size siphinde simemezele ukuthi bazojova nini. Embonweni yabantu ngokulindeleke kumengameli, izingane kuya kwabadala baluleka umengameli ngabangathanda ukuthi kufakwe enkulumweni yakhe yakusihlwa, okuhlanganisa phakathi ukubhalansisa ezomnotho nezempilo. We're concerned as residents of Durban that there'll be an influx of Gauteng visitors to our province, to our city, with the school holidays coming about. Silindele ukuthi mhlawumbe uzothi uqinisa imigomo, avale ezinye izinto njengabo tshwala. Izingane ezincane zithi zona ziyifunela ukuyidlalela endaweni engenalo igciwane icorona. It's not right what they're doing. The children should be free to play and have fun, not to sit in one place. Nabadayisa ingubo eflea market eThekwini bazwakalise uvo lwabo ngemibandela emisha engasifakwe. Mina into engiyilinde ntama ukuthi ngiyazi ukuthi ntama uzosisa ku-level kuma-level mhlawumbe level 5. Siyacela ukuthi engakwenzi lokho ngoba nathi siphilisa iy'ngane zethu njengoba sidayisa sidayisa iSunday kuphela. NginguVusi Khumalo eThekwini.